Encwadini yakhe yefa, uNelson Mandela washiya umuzi wakhe oseQunu ngaphansi kwesikhwama somndeni, i-NRF Family Trust. Wayefuna ukuthi lesikhwama singamele lomuzi oseQunu ukuze kuzuze umndeni wakwaMandela kanye nonkosikazi wakhe wesithathu kanye nezingane zakhe ezimbili uMalengane Mashel noJosina Mashel. Waphinde wathi umuzi oseQunu kumele usetshenziswe umndeni ukwakha ubunye nobumbano ukuze umndeni wakwaMandela uzohlala uhlangene. Kodwa owayengunkosikazi wakhe uWinnie Madikizela-Mandela uthi umuzi oseQunu owakhe. Usenxuse abameli bakhe ukuthi baye enkantolo ukuyoxazulula lolu daba. Mrs. Mandela is not challenging the will of President Mandela, of former President Mandela, and she is not challenging anything. All what is being done is to assert customary rights, is to redefine the legal rights of women in this particular country. Unotyesi uthi OkaMadikizela-Mandela akazami ukuzicebisa ngalesi senzo, kodwa ufuna ukusebenzisa leli cala kanye nokwaziwa kwakhe ukulwela amalungelo abantu besifazane abasesimeni esifana nesakhe. We seek to say to what extent are their rights, particularly in terms of the Constitution, are being protected, particularly those women who were married under customary law or Christian law. Ngo-Agasti, OkaMadikizela-Mandela wabhalela labo ababa ifa lowayengumyeni wakhe ethi ufuna ukulawula umuzi oseQunu ngoba wawuthola ngesikhathi uMandela esejele. Kodwa lokhu sekuphikisiwe ubantu wolomisa osondele kakhulu nomndeni wakwaMadiba. Uolomisa uthi uMadiba wazitholela mathupha isiza saseQunu emva kokukhululwa ejele.